Osikhulekile makhosi. Siyakhuleka bogogo, sinibingelele sinamukele ekhasini lamkhulu nogada. Njengoba bengithembisile i-series yethu entsha la sizobe sikhipha khona induku ezimbalwa, asikhiphi induku ey'ningi, sikhipha induku ezimbalwa ezikwazi ukuthi zishintshe impilo yomuntu, ngoba into ebalulekile ukuthi sishintshe impilo yomuntu bogogo. Kufanele sishintshe impilo yomuntu ibe sesimeni sokuthi uyakwazi naye ukuphila ezweni, ngoba ezweni akukuhle bogogo, akukuhle bogogo ezweni kushukwe kakhulu. Mawukuthi awukuboni lokho, ayi usenkingeni. Omunye umuntu uyazibuza ukuthi ungani lokhu nikholelwa emthini kangaka. Azenzi bantwana bakwethu, ingoba lento iyasebenzela, iyaphila futhi asinandaba ukuthi wena uyibuka kanjani. Iyasebenzela lento, iyaphila, iyaphila bogogo. Iyaphila lento bogogo. Ake senze kanje, ake sibuyise isithunzi, siphinde sivule izinto zakho wena othi uvalekile. Umhlonishwa ke lo bogogo, umhlonishwa lo. Sivule izinto, noma ngabe emsebenzini uhlukumezekile, noma ngabe ufuna umsebenzi, ithongo lakho lifinyele, idlozi lakho lifinyele, siyakwazi ukuthi silivule ngale ndlela esenza ngayo bogogo. Nizokwenza njengoba ngenza nje mkhulu, nizokwenza njengoba ngenza. Umlulama lo mkhulu, umlulama lo simfaka la, abanye bathi umadlozana. Senzela ukuthi idlozi likuhawukele, likukhanyisele indlela yakho. Lithi likukhanyisela nje izinto zakho zikuthole, ngoba kufanele zikuthole izinto zakho. Uzulaza ayithole lo ithemba leyishimane. Senza ukuthi izinto zakho zikuthole, nalo leli dlozi esilimemezayo likuthole mkhulu. Zikanjena-ke iy'nduku zakho ezikwazi ukuthi zikuvulele inhlahla, ikakhulukazi uma usuke unombango emsebenzini. Usungafaka nje nayi induku yethu esiyikhonze kakhulu lapha ekhaya, udlula behlezi lo, udlula behlezi. Mase ziwufoka nje sezibhalansile ekuthenini ungakwazi ukuvika abantu abeza kabi kuwena, ikakhulukazi emsebenzini. Awuvuleki-ke lo muthi, usuqinile, kodwa siyawufaka nawo lo muthi. Khumbula kahle, umhlonishwa kuzoba uzulaza ayithole, bese kuba umadlozana nodlula behlezi bethu. Lapha senzela ukuthi uma ukhona umuntu okuphazamisayo emsebenzini, noma kukhona umuntu ozama ukuphazamisa iy'thunywa zakho noma ithongo lakho, likwazi ukuthi livikeleke, liphinde lihlonipheke, liphinde leluleke noma bethu abazamile ukulifinyeza ngamakhubalo bogogo. Inhloso yale nduku-ke ilokho ukuthi uma ukuthi izinto zakho uyasola ukuthi kunabantu abaziphazamisayo, noma uyazi ukuthi kunabantu abaziphazamisayo, hlanganisa le nduku udle yona. Thatha umhlonishwa, uthathe umadlozana, uthathe umthole. Le nduku iyakwazi ukuvula inhlahla, iyakwazi ukwakhela ugazi, iyakwazi ukwakhela isithunzi, iyakwazi ukuthi futhi ukhushulwe nasesikhundleni, ikakhulukazi uma usuke uzo-eda iy'nduku ey'fana nosikhundla, nangosikhundla. Uzo-eda lezi nduku, lento iyakwazi ukuthi ikuphakamise esikhundleni. Le nduku-ke iyaphalaza, iyaqhuma, iyaphalaza, iyaqhuma, iyaphalaza. Kuba u-5 days udla le nduku le, maqede ubone imilingo yayo. Phinde sikhulume ngendaba yelokhuza bantwana bakwethu. Kunabantu abahlale bengibuza ngendaba yey'gubhu. Iy'gubhu mkhulu zisebenza kanjani, ubungozi mkhulu, kunjani ukufiwa, kunjani ukuthi kugule iy'ngane, nani nani, kuphela izinto ekhaya, kuphela ukudla, kanjani njani. Bogogo, umkhulu nogada indlela enza ngayo izinto, angazi noma ngizothi ihlukile noma wenza ngendlela izinto yena azazi ngayo. La isigubhu leso bogogo, into yokudonsa le, into yenhlahla. Ungangibuzi ukuthi iyasebenza noma ayisebenzi. Ukube ayisebenzi ngabe kudala ngayilahla lento. So njengoba nginayo ukhomba ukuthi leyo nto iyasebenza. Nansi enye iyasebenza, ayinankinga. Asilale singadlile thina lapha ekhaya, asilale futhi singasebenzile ngenxa yokuthi sinento yokudonsa, sinento yokusebenza. So uma umuntu osebenza ngabantu, umuntu omelaphi, izinto ey'kanje ziyakusiza kakhulu.
Uma wukuthi awukholelwa kuzona futhi it's okay, akunankinga. Akekho umuntu ophoqelekile ekuthenini abe nento yokudonsa. Into yokudonsa umuntu oba nayo yilowo muntu osuke eyidinga ngaleso sikhathi noma ebona ukubaluleka kwayo. Mina ngiyazi ukuthi ingisiza kuphi, ibaluleke ngani kumina futhi isingisize kuphi nakuphi. Kusebenza amafutha anjenganalawa. Angizulokhu-ke ngiwachaza ingane zakwethu, it's either uyakholelwa ukuthi lento iyenzeka noma ayenzeki. Nansi la mafutha lawa, amafutha abucayi wonke lawa akwazi ukuthi enze lento esikhuluma ngayo, kuyinto yomdonso bantwana bakwethu. Yiwo wonke amafutha akhanda izinto zokudonsa lawa. Angizukulokhu ngiwachaza ngawani ngawani ukuthi uhlobo luni lamafutha. Iy'nyanga ziyazi ukuthi sinezinto zokudonsa ezithile ezigodlweni zethu, into zokudonsa-ke lezi bogogo. Into zokudonsa lezi bogogo, ziningi izinto ezikhona ezisetshenziswayo eziyimidonso lapha ekhaya. Kushiyana ekutheni umuntu usuke simthakela impande ekanjani. Angeke ngize ngiziveze zonke izinto ezikhona ngoba ezinye ziyizinto ezigayiwe, ziyizinto esezijulile engeke sisakwazi ukuchazelana zona. Kulaba abakhala ngomhlume, nansi imbiza yomhlume. Kulaba abakhala ngomhlume, nansi le mbiza, nansi le mbiza bogogo, nansi le mbiza. Ngicabanga ukuthi kuyabonakala uma uzobuka kahle. Amalumbo la, umhlume la, 3 times a day uyayiphuza le mbiza, ayihluphi. Isebenza kakhulu la endaweni yangezansi, isibeletho, isinye, reproductive organ kahle kahle yomuntu wesilisa noma umuntu wesifazane. Noma ngathiwa usunenkinga yama-period, ayageja, mhlambe uhlushwa isilumo, le mbiza izokusiza kakhulu. Unephunga esithweni sakho sangasese njengomuntu wesifazane, mhlawumbe unama-discharge, iyakwazi ukuthi lento ikusize kakhulu. Kuningi engingakubalula ngane zakwethu, kodwa umuntu akazithathele yena leli bhodlela ezwe ukuthi lisebenza kanjani. Angilikhiphi-ke lodwa, lisuke lihamba nensizi. Kunensizi yami eke yadlisa kakhulu kulezi nsuku ey'dlule, kodwa-ke iye yaphela ngase ngikhanda ezinye iy'nsizi zami ezithi azifani nayo leya nsizi. Nazi lezi nsizi-ke bantwana bakwethu, nazi lezi nsizi. Lena nje ikakhulukazi igxile kakhulu kulezi zinto zamalumbo. Izinto zamalumbo-ke labo gogo, ngiye nguhlabele kuyo-ke le nsizi. Bayazi-ke abake bathola insizi la ekhaya, noma yayisincane, siphinde sahamba sagaya enye, sathola enye, sihlangene namakhehla ajulile, ngoba kufanele uhlangane namadoda ajulile ukuze ukwazi ukugaya into ephilayo. Yizo-ke iy'nsizi zethu lezi bogogo. Umuntu ofuna lezi nsizi ayikashintshi bogogo, kusewona u-500 uma isuke zimikisiwe. Imbiza yethu le iwu-250 bogogo. Bekade u-100 uma usuke ula emakhaya uzoyilanda wena, kodwa ngenxa yokubukela izimo ne-transport nokuqhela kwedolobha mase ngizokubhosela isiwu-250 bogogo, bese kuba u-100 wokuposa zalukwazi. Okwanamhlanje asiyivalelana bogogo, bekungekuningi, bekukuthi nje ngivele ngoba nginakukholelwa ukuthi uma ningasangiboni abanye benu banakho ukuhlukumezeka emoyeni, ngoba ukhomba ukuthi ulwazi lisuke liselimile noma ukufunda suke sekumile. Akuzukuma-ke ukufunda, siyakuqhoba ngane zakwethu. Khumbula nansi induku yakho yokuphila yanamhlanje bese kunike yona. Nayi induku yakho yokuphila ezokwazi ukuthi ikwenze ukuthi usebenze kahle emsebenzini, uthandwe ngabelungu, ungazondwa ngabantu, uthandwe isidalwa, uthandwe ithongo, uthandwe idlozi lakho elikuphethe, izinto zakho zibe zinhle. Sithela umhlonishwa, yenza ukuthi lento ube nesithunzi, lento uhlonipheke, uthandwe ngabantu, ivule inhlahla, umhlonishwa uyayivula inhlahla. Lana khona umlulama umadlozana, wenza ukuthi idlozi lakho likhanyisele, lihawukele ey'ntweni zakho, bese kuba uzulaza ayithole ithemba leshimane, okuyiyona nto eyenza ukuthi iy'nto zakho ziqondane nawe ngqo. Siyayivala-ke bogogo, akukuningi. Othuke osukwini lanamhlanje. Thokoza gogo.